awusho ubani lo? Usandile ba? Yeah, Mbovu. Yeah. Kuphi khona? Great Town. Kuphi ne-Great Town? Ihlala kahle. Kuphi? Sihlala kahle. Elokishini ehlala kahle? Yeah. Mana kubekwa yini lana welokhuzi? Kubekwa yini la? Wama-trans nje la wathamala. Okay. Thank you. Sengithi umzila wenu. Mana kubekwa yini la? Yiwo baba ama-drugs. Ama-drugs. Mana-ke yini ungawadlela e-Great Town, yini uzowadlela eThekwini? Ngathi zama into eyenza usizwe e-Great Town uphoqa umndeni wami. Khuluma nje uqinisise bona abantu bazokusiza bekuzwe. Ya? Uqekela isithunzi somndeni wami, ngabona isingcono ngisuke ngakhona ngibe ngala kude ngakhona. Oh, uvikela isithunzi somndeni wakho ukuthi usuke e-Great Town uzofika la. Oh, mawulana ubonakala ukuthi ungabo. Yebo. Ekhaya khona bala e-Great Town. Khona uma. Yebo. Ubani uma? Uthandi so. Uthandi. Yebo. Ugcine nini ekhaya? ngoNovember. ngoNovember lo dluli? Yebo, lo. Oh, usanda ukufika la? Ngiyahamba ngibuya. Oh, uyahamba ubuye? Yeah, manje uhamba. Oh, awucoshanga ekhaya. Ugibela ibhasi noma ugibela itaxi? Ngike ngihike thami. Uyahike? Uhlala insuku engaki mawusekhaya? Ngathi ngize ngifika nje kulo ngibuka 2 years back. That's it. Ngihlale 2 years. Ubuna 2 years. Oh, uyakwazi ukuhlala kunyaka ekhaya? Ngiyahlala ekhaya ngibuye ngize ngala ngihlale ngibuye. Awungitshela. Esikoleni bukade into yakhe ithini lapha eclassini? Wagcina wona ikinga. Ngayeka nje kanani. Wagcina kwabani? Futhi kanani. Kwa9? Yebo, uphasile futhi. U9 ugrade bani lo? Ugrade 9 lo? Grade 11. Hayi khona okhalile wathi bonke abantu abalaba bagcina ugrade 11. Nonke niphethe ugrade 11? Hayi kunjalo sami. Ungazi kabani ngikhulumela iside lapho. Mana-ke esikoleni ugcina ngamuphi unyaka? Ngcine 2018. Okay, umuzi wakho lana before lo kasisi wakho ukuphi umuzi wakho? Hayi bengenawo mina umuzi sami kuyihlalela nabafethu nje ngihambela isikhathi esiningi hayi njengoba esho naye siloku ushiya nami ngoba bengenawo. Hayi ngeke sivume phela ushiye nafuna sobula la ngithi lento phela asibizwe sekhaya funa lento wena ukubaphi ukulaba abahlalayo noma ukulaba abahamba ngithi nehlukene kabila khona laba abahamba uthi uzohamba abuye uyahamba lalela khona ukuba mina ngihlezi ngiba khona la. Oh, i-team yakho yonke? Yeah. Niyazana? Hayi wena Mbovu ngifuna lo muntu asobula. Yo, hawu hey. Ngiyaphila. Hey, iTanzania isila iTanzania. Sifikile iTanzania. Nangu uhulumeni wala umeya wala. Umeya wala. Wala. Aha. Uphi uTanzania? Hayi yini manje wafika ngana? Umlalo. Hamba umlalo usisomdala uphi? Bakhona nje. Hamba thathe phela sizovalelisa lo hambayo phela hamba la. Oh, uyahamba lo? Uyahamba lo ubona uMangubana. uMangobesi lo indaba yenu ayisebenzayo. uJacinta wona lo mhlobo. Ngeke ahambe phela uJacinta wala. Okay. Hamba ulathi ke phela nizovalelisa lo hambayo. Manje. Hey! Mana-ke lokhuzi ungakwazi ukuya ekhaya ngempela yini ekubambe ukuthi uyekhaya? Hayi njengoba ngisho nje sami lapho uzange bakunenkinga nje. Ayikho inkinga. Kodwa mana indaba engane yakho wenza njani ngayo? Hayi khona ihlala nomaye ekhaya. Ihlala nobani? Nomaye ekhaya. Ihlala noma wakho? Wena ugcine nini kuyibona? Hayi njengoba nje ngigcine ngoNovember. Intombi yakho ithini mawona? Umaboy uyazi. Umakaboy? Yebo. Uphila ngani umakaboy? Uyasebenza. Usebenza? Usebenza kaRussell. KwaRussell? Yebo. uRussell ukupholana useGreat Town? eGreat Town. Yebo. Kodwa nisaqhubha nisayiphusha lento? Hayi sekuboy nje phela nakho futhi sibangalento hayi buthini. Nibangani? Yebo nama-drugs lawo. Bangalento ukuthi uhlala la? Cha ilento yokubhema ama-drugs hayi nje lento. Manje lo uthi ngeke ayimele lento yakho. Yabo. Nawe kanti manje yini ungaze uluze umuntu wakho ngokuhlala lana ufunani ufuna ukuya kwi-rehab? Uyafuna ukuya kwi-rehab? Ngaya kona thamo kodwa ngisathanda. Hayi ngithi mina uyafuna ukuya kwi-rehab? Yebo mama. Kodwa awukathandi kwamanje?
ayiminingi iminyaka mpela mathami ngingajabula vese hayi ngajabula mpela ungajabula mana abafowenu awusho abafowenu obani abafowenu lapha ekhaya angeke mina engizalwa nabo ngumabekho bekwamantombazane kubaba-ke ubaba bakhona kodwa bala eLamonti baselamonti awubakhona la eduzane kodwa angikusiniki imindeni ngokuba mkhulu eba nalezi nkinga zakhona manje wena wayibulala indlu kama wakho ayishonisa phansi uma wakho amhlekisa ngabantu yabo ngakho ucabanga ukuthi abanye omakoti bathini uma wakho ma bembona cha ingakho nje ngakhetha ukubaleka ngize ngala ngoba uyabona usumphoqele mama ingane yakho ingakanani ubhoy ufunda u5 ufunda u5 12 13 la manje ubhoy uthini njengawe ubaba wakho semgwaqweni akakwazi bamtshela futhi abamtshela ma bemtshela uzothini nje Nkosi yami yona ngeke kumnandi ngoba usehlakaniphile mfowethu njengoba thina namhlanje siye Great Town namhlanje phela nje ukuthi yabona imoto le yabona imoto namhlanje ye Great Town ihambisana usho ukuthi wena ngeke ugibele nawe uthi uyekhaya hayi wengahlelile sama bungahlelile mana ake sithi nje ukuhlela kwakho uma ufuna ukuhlela ukuye ekhaya yini osuke uzoyihlela awuthatha umuntu nje uthi uma ngifuna ukuhlela ukuye ekhaya yini osuke uzoyihlela uhlela kanjani mase ngekhaya ma uhlela uhambo lokuye ekhaya usuka la yini uhlela kanjani sometimes ngesinye isikhathi ngifone nje ngicela abafethu bengifonise ufonele ekhaya manje awufuna ukuthuta awufuna ukufika bengalindele manje bengabona usukhona kuzoba nani nenzane ezweni nenzane ezweni yakuzwa lo mbuzo lo mbuzo lo uyamazi uDuma cha awumazi lo MEC wa transport ngeke ngizwe ngayo kodwa useyibuza lo mbuzo ethi nenzane ezweni ngampela uma ekubuzwa umuntu wase-Great Town ethi nenzane ezweni uzothwenzani manje ufuna siqale silungise awukhulume nabantu basekhaya ukuthi ukuphi la uma bekufuna bazokuthola ngoba enye izinto umuzi wakho ukuphi noma uzothatha le site kodwa lena ngifuna siyibulale le eze sign yokuthi-ke sesimthathile yedwa sihamba naye mangcono uyobuya uyophanda kabusha lena kufuna siyibulale ngoba phela sifuna lento iphele bake bafika before bake bafika bayazi yena sisi wami iy'hlobo zakho ziyazi la cha umane sisi wami bayazi bafele eSan George kodwa wawuseSan George cha ngila kodwa bona bafake eSan George bathumela ngaya kubona igang vele iyakwazi ya bangazi bafisa abatsheleke nomakhelwane ukuthi hayi ngila makunento ningifuna ngizomthola labachazile number okay Sam okay mama abasakubona kukhuluma isigqoko makhuluma nakhiya manje liyaluma ngikanda lumi ikanda liya usangijwayele ungasifaka isigqoko mani ngifuna nizongithola la eThekwini under the bridge yes yeah that's fine yisho phela ukuthi kumasabhabhu maphi under the bridge emgaqweni ebridge nelemlazi eMalamonti Kumo Road yes sibonga kakhulu ngiyabonga siyabonga kakhulu Nkosi thank you so much ngiyabonga nawe ngoba ngiyazi ukuthi ekhaya bakhathazekile ngodaba lwakho yabona zimi kabi lapha sakhe kabi lamasabhabhu esakhe kona sakhe eduze ka-freeway siyabonga kakhulu cha lena socela okwangempela ukuthi sikwazi ukuthi sidilize ngoba phela sifuna ukuqala ipheji elisha uyabona nawe ngizojabula nje ukuthi ufike njengale ngane yangakini ingane yakini ithe isiyafuna ukuhamba manje sasesiyihlelela ukuthi ukuhlela yilokho ukuye ekhaya hayi ukuthi ungitshelile njengamanje ukutshelile uyahamba namhlanje somthengela imetadone ngendlela ukuze engabanjwe i-arrost yayibona ya cabanga ukuthi-ke fethu ngiright ngwanye thank you
uhlelo lwethu njalo ngoba ekugcineni yabo into eyenzeka la njengoba nihleli lana nje ezinye zezinto one iThekwini iyangcola kuqale lapho South Africa iyangcola hayi lana bebhetheka ubugebengu yabo babebhetheka ubugebengu into eyenzeka lana abantu abasakwazi ukuhamba la ngokuthula ngoba la kushawa amawini kushawa yonke into abantu yabo njengoba abantu bebuka abanye abantu bayakhomenta la ukuthi ngesibasize labo ngoba labantu bazigebengu labantu bayakwazana labantu babulala imoto zethu so nisizana ngathi umbone omunye lapha ekotela truck ihamba bothulile impala so ezinye zezinto ukuthi cha wena uzalelwa ngoba la ukuba lana uzalelwa ngoba kufuna ube sekhaya kodwa izizathu ezibekela zisho phela ukuthi ngibeko 1 2 3 ngifisa ukusizakala kanje yebona ungaveni manje ufike ugcina usufana ucela ukuthi ndayi ngophelela la ngeke uphelele la wena ekhaya bakuthanda njengoba nathi sikuthanda angithi kini bakuthanda kini angithi nomakhelwane bakuthanda umama wathi uzila insizwa angithi ubaba wathi uzila insizwa angithi manje ungathatha ngesikhathi kubambe kanje bese uma usukwazi ukuyihambela wena wenza into ehlukile umama athi uzila insizwa la ubani igama lakho Sandile zila insizwa Sandile uSandile mayisesuka lapho sefana beyinsizwa ade beshabazana yenza ukuthi ngiyidlalele emgwaqweni mina akasasho ukuthi yini engikhiphe ekhaya yazongibeka emgwaqweni ngoba into emqoka inkinga ziningi awukhola ngoba uyisula awukhola ngoba isidomu awukhola ngoba ungahlakaniphile wonke umuntu engaba la wonke umuntu wamina kusasa ngavuka ngila ngoba impilo iyashayana impilo injalo iyajikajika so okubalekile kodwa ukuzungezi la ukuthi ke sikhulume noma usufikile ke la khuluma kona isixoxe udayi mina ngifuna ukusizakala kanje yayizwa lo nto cabanga nje ukudla udlaphi mawuzodla indawo samama indawo awudli indawo noma magwi kodwa ekhaya wawudla manje usudla emgqonyeni yenzeka mawugeza ugeza geza khona la ezansi makhuma ipipe noma niqhumisa ipipe yebo nenza njani ngisho noma siwathenga tjena namba bamasipala noma siwathenga la ngapha manje ngawathenga anganenzani makhuma ipipe sevela lapho ukuthi siwathenga hayi ixoxe kakhulu ukuthi manje ngawathenga ngithola ngamanzi nenza njani phela malikhuma ipipe basiko wathenga bethami so wakha khona la ekunene noma niqhumiseni ukuze nigeze angithi siyabona ukuthi ke izinto engabe ziyanisiza yinina nikuyisele emuva ngoba ngempela ukuhlala la mfowethu ngeke uzokusiza ngalutho wena futhi right ayikho i-arosta nawe iyakubamba yebo iyangibahamba uqaqa kodwa kubonakala ngala ngasebantu webridge uqaqala phansi kwebridge okay uqaqa ngoba unemali noma ungenayo imali ekseni beke besinike mawukuthi uke wathenga ubakunika mahhala uzoqaqa ekseni lokho kuncane mawuthengile ngisho mawungabanga nemali yokuthi ukwazi ukuthenga emini awuqaqile ukuthi namhlanje nje mawuthola imali yothenga khona ngeke kumele uthenge mawuvuka ekseni bazokunikeza mahhala uqaqa mahhala bakunika into engakanani mawuqaqa wayi ukusho nje phela sami ngoba into yamahhala nje engekho linganisa phingana njengokukhala ungaka kodwa yenze ukuthi uhlale ukhona la ungasuki indlela kusa uhamba susi indlela bakubamba ngayo lapho uma kusetshenzwa la abadayisana nihlala nabo la noma nihamba niyothenga kwenye indawo sihamba sophanda sibuye sithenge kubona hlezi nizakhamuzi ey'fanayo khona amanye ukuze bahambe ebusuku kube khona abadayisa ebusuku yabona abahlala emaflexini yes okay mawusufuna ukuhamba ngo-11 ngibala yes ufica mawusufuna kodwa lesoyidiliza le ngiyazi ukuthi yakhiwe ngenani eliphezulu hayi inani eliphezulu uyayibona ukuthi imhlophe kwa ngathi amalanga yasifakwa nezinye izinto uzoyidiliza uyithatha impahla zakho la lokhu woza sesingawe manje hey kade ubaleka